Asibingelele babukeli bayi-Black Life TV, igama uNhlanhla Mamelo wakaZondi, abangazi kangcono bathi nguMiss Mamelo. Lalela-ke, angikumbuza ukuthi ngomhla ka-22 kuJuni 2024 sinengoma kazwelonke, kuyobe kuwumgqibelo, abanye bake bathi-ke kuyobe kuyisabatha. So besihlangene laphana e-People's Park, ngithi-ke hlangana Zulu, nenze sure ukuthi niyeza bakithi nizogida kanye nathi laphana. Abanye babaculi bomaskandi abadumile bazobe bekhona kanye nathi laphana engomeni kazwelonke. Ngicela ukuthi-ke nize nonke ngobuningi benu, kanti-ke futhi ungayitholela nethikithi lakho laphayana kwi-VIP kosonhlalakahle ngo-650, kanti futhi uma ufuna ukubona nami ungangithola laphayana khona engomeni kazwelonke, kungenwa mahhala ha laphayana kwi-general, kanti nosonhlalakahle izobe ikhona ngawo-ke u-650 laba kuthiwe khona-ke i-VIP. Akhona-ke futhi namanye amatafula adayisayo ngokushiyana kwawo kwama-price. Into okumele uyenze wena ukuthi ubavakashele on their social media platforms, khona uFacebook ungalaphana uthi ngoma kazwelonke ozobe usuyayibonela-ke laphana ukuthi uzobe uhleli kanjani. Asihlangane khona-ke ngomhla 24 kuJuni 2024, kuyobe kusinwe ngobethole. Kanti-ke njengamanje-ke ngishilo ngathi sikuyona-ke i-Black Life TV, sisho kamnandi sithi sikhipha zona izimfihlo, sivakashelwe uyena-ke usisi la uzositshela ukuthi imfihlo yakhe imayelana nani namhlanje. Asizwe-ke sihlezi sibabaza usuku nosuku linozalo. Sawona sisinjani? Ngiyaphila njani sisi? Siyaphila, uright? Yeah, right. Ngiyaphila nami. Usisi namhlanje uthini imfihlo yakhe? Igama nesibongo. Ngalokhuza la ngazala ingane. Ekuzaleni ingane ngagcina ngingayazanga ukuthi ingane yaba. So ngase ngadecide ukuthi ingane ngeke ngize ngikhomba kulabantu laba esengigalala nabo. Ngayitshela nje ukuthi ingane ngizoyizala ngikhulisele. Ngeke izihluleke ukuphilisa ingaphandle. Hayi ngizale-ke ingane kuthe isino 3 to 4 years ngathola umuntu. Ngithandane-ke nobhuti kuze kufike esikhathini sokuthi-ke ngimuve in naye. Ngihlale naye ingane ebisiyothi 8 years. Ingane yami yentombazane. Naye unengane yakhe yomfana yayina 10. Hayi sihlale-ke masihlala kuthi nje ekuhambeni kwesikhathi ingane yami isuke ingitshela ithi ma ubaba uyangithinta. Ngithi mina ukuthinta kanjani? Ingikhombise-ke ingane. Ngithi mangibheka ingane ngiyabona ukuthi shuthi uyayirape. Ngenxa yokuthi ngifuna ukusave i-relationship yami ngendlela engangimthanda ngayo ngaleso sikhathi nokusave yena. Ingane ngangivele leyo nto ngishaya indiva ngiyiphikisa ingane ngiyitshela ukuthi ungaphinde uyikhulume leyo nto. Hayi lento-ke bilokhu iqhubeka ingane lokhu ingitshela. So ngaze ngadecide ukuthi ingane angiyithathe ngiyise ekhaya kuma. Ingane-ke ibisihlala ekhaya. Kuthe nje ekuhambeni kwesikhathi umama wase yadiscover ukuthi le ngane ibihlukumezeka ngokucansi. Angibize uma angilokhuza angibuze ngalento ngiyiphikise leyo nto ngithi hayi bayikho leyo nto. Sihle ungayenza kanjani leyo nto enganeni yakhe ngoba phela ubeyithathiswa kwengane yakhe. Hayi uma kuba ukuthi-ke uyithatha ngendlela yakhe-ke uma ahambe aye emaphoyiseni ingane odokotela bayi-check-e kutholakala ukuthi ubeyirape aboshwe usihle. Sekufanele mina ngikhulume-ke phela ngisho ukuthi cause ingane vele bengihlala nayo hayi ngiphike nje kuze kucace ukuthi usihle uyaphuma ejele ngisho ukuthi usihle akazaze ayenze leyo nto. Ngibuye futhi ngihambe ngale ngithi usihle ngeke aze aboshwe eboshwe into angayenzanga. Icala ngicela ukuthi lisulwe noma azagcine-ke sevumelana nami lisulwe-ke icala. Into engifuna ukuyiconfessa manje ngoba kuthe ekuhambeni kwesikhathi indlu ekade sihlala nayo nosihle kwakade kweyami, kwakade kumjondolo wami. Yena-ke ngokuthi-ke sesihlala naye wakha-ke. Wakha u4 room kwagcina sekuwu4 room. Usihle kuhambe kwahamba eselokhuzile esephumile ejele bese ngithuka ngaloyo nto ethi ayikho into angayakha nami angimfazi walutho. Shuthi ngisho ngingazala ingane mina yakhe yentombazane ngisangahamba futhi ngidayise ngayo endodeni yami. Ugcine sejola-ke wafika-ke nentombi yakhe sebezohlala nayo wangixosha. Into-ke esengifuna ukuyiconfessa kuma
Ngifuna uma ukumtshela ukuthi yonke le yanto yayiqiniso. USihle vele usebukisile ngami emphakathini kanje kanje sengifuna-ke ukuthi aboshwe. So wena ubudela ingane yakho for uthando. Ingane iphi manje? Ingane isakhona ihlala noma. Ihlala noma Nami wakho. ngangisadidekile nje ngangisaluthwe uthando angazi kwakwenzakalani. Njoba ingane ihlala noma isingakanani? Isingane indala esingatshelenge. Bengilinde ukuthi igcwalise u-16 cause izothi 16 mhla ka-1 September. So leyo pain ingane disiphenduke isigqila socansi somuntu wakho obuthandana nayo. Umucabanga yona izoyithatha kanjani ingane? Ngoba ngicabanga ukuthi yes uzoconfessa kuma wakho but nakwingane usayi-owisha leyo explanation mase kunesikhathi. Ngicabanga ukuthi mhlampe ama-social worker angangenelela mhlampe ekungisizeni ukuthi mhlampe angitshele ukuthi ngizoyitshela kanjani because nami angazi ukuthi Ngokutshela kanjani. Yes. It's a very hard situation ngoba manje usazoconfessela uma wakho noma wakho kumele agade ingane ukuthi ingayazi lemfihlo ayiprotect ukwazi ukuthi ifunde ikhule although because i-trauma phezulu trauma uya understand ukuthi ingane manje ivele iyazi already ihlukumezekile again futhi and isayingane encane esafunda isikole even at 16 years I don't think ukuthi so sekuyisikhathi esiright ukuthi umuntu atshelwe inkinga engaka ebevele sebhekene nokukhulu already. So we understand usazobe imfihlo vele phakathi kwakho noma wakho nimlinda azabe mhlambe 21 18 noma mhlambe yabo kuze kube khona sosikhathi esifikayo esiright ukuthi use strong enough. So uyabona ukuthi ucommit ama-suicide qhamukapi ngoba umuntu usuke selahliwe. Sibonga ukuthi uma wakho is still there ukuthi amnakekele nani but gcina sekuqhamuka izinto ngendlela engekho right. So I'm trying to show you this because ziningi izinto engenzeka ngobudedengu bakho uyabo nokuthi wena you chose indoda over your daughter. We understand wabeka impilo yengane yakhe engcupheni nani and umuntu wesilisa vela ukho umuzi angawakha nomuntu onamanga thiwa nisuke nisasothandweni bila kubonwa khona kahle kusajola ukuthi uzoba inomfazi mhlambe naye it was a test wagcina ekushiyile. So kuba akakushiyanga umuntu wakho ngaba namanje usayikhiphile le secret. Singabe sisayihlalele nje. Shuthi wena inkinga usune-enga ukuthi ushiwe uyena usuzobuyisela. Hayi sengifuna aphinde nako lokho ku-account. Hayi ngiyakuzwa asimfonele noma it's a situation engazi ngathi ithanda kuba nzinyana but ke sengicabangela mina le yangane ezubhlungu eyalahla umzali. We understand because kumele sibuke macala onke. Yes, as much as uthi ufuna ama-social worker to help nani but leya engaphakathi enganeni ngawe asiyazi ukuthi izokhula ibe ngakanani. Asike sihambe sizame ukuthi simfonele uma wakho sizothusela. Ngajabula. Hello. Yebo ma, sanibona njani? Phila njani? Ngikhona mawami. Ma ukhuluma noNhlanhla uMamelo kaZondi. Silana kwi-Black Life TV la sisho khona ukuthi sikhipha izimfihlo uhlelo lethu. Sike sisiza abantu abanemfihlo ukuze sikwazi ukuthi baconfess noma bakhulume siqu nomuntu abasuke befuna ukukhuluma naye besebenzisa thina la einkundleni zokuxhumana. So sinlana ke sinosisi nje umntanakho ufisa ukuzoconfessa imfihlo afisa ukudlulisela yona. Yes. So ngicela ukuthi ubambe kancane. Okay. Yep. Sawubona ma. Yebo mntanami njani? Ngiyaphila mani njani nini? Ngiyaphila nami njani wena? Ngiyaphila.
kunodaba la lwageli lwami uyakhumbula lolu nje lolu lakudala. Dokudala. Yebo, kwakusolakala engathi uyanukubezeka ngokocansi. Oh, usho lolo. Ngiyakhumbula. Ngayikhohlwa kanjani indaba engaka? Manje njengoba ngikufonela ngifuna ukuconfessa ukuthi yonke leya nto le eyayenzeka ezegcina umuntu wami eboshiwe ngilisula icala kwakuyinto eyayikhona. Manje angizwa ma. Wayiphika nje leyo ndaba wathi ayikho wena emaphoyiseni wathi ayikho. Ma ngiyaxolisa nami ngangisadakwe uthando ngalezo yikhathi. Manje lento iyangidla sengifuna ukuthi-ke manje kwenziwe ubulungiswa. Wazela igazi lakho pho ngenxa yendoda. Ma ngeke uzu-understand. Yini engayi-understand? Kwamele utshene iqiniso njengomzali wakho. Ilento le engiyishoyo mawami ukuthi nami ngaleso sikhathi ngangisadakwe uthando. Bengicela ukuthi ube esayidini lami ungisapothe nomntwana siqale phansi lento siqale phansi ngoba sengifuna-ke manje kwenzeke ubulungiswa ahambe aphinde ejele. Kusengenzeka yini ukuthi udaba lolu luqale phansi ngoba phela wena wahamba uthula. Hayi ma kuzokwenzeka ngoba nami njengoba ngize ngeza la kule show usisi ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukungisiza ukuthi kwenzeke akwazi ukuthi ayobhadla ejele. Uyabona kodwa izinto ozakhela yona le ngane iyakhula uzochaza uthini enganeni? Ma bese into yonke le esengicabangile ngoba ngizoya nakuma-social worker, ama-social worker nawo ngizowachazela ukuthi ngicela ukuthi isikhathi mase si-right iminyaka esekhule ngokwanele angisize ama-social workers ukuthi ngihlale phansi naye ngimtshele iqiniso. Hayi cha kodwa ngikhona nani? Sungazudela igazi lakho pho ngenxa yomfana. Ngiyaxolisa ma bengifuna nje ukuthi ngikutshele lokho mese uba esayidini lami ungisize sikwazi ukuthi-ke senze ubulungiswa for umntwana. Ngoba phela ngumzali kuzomele ngizame ukuthi ngihlale phansi nawe siyikhulume kabusha lento. Ukhuluma iqiniso lonke. Yebo. Yebo ukhuluma amanga awafuneki. Khona ezinye izinto ongamele ufaka amanga kuzona. Ukhuluma iqiniso. Yazi lento yale ngane ngabe kade yagcina ilungile. Wena wakhetha ukuthi usayide indoda yakho le. Ma ngiyathembisa ukuthi ngizokhuluma iqiniso lonke njengoba linjalo. Hayi uzomele ukufika ekhaya-ke siqhubeke-ke phela nalo daba esimele siqale phansi sikhulume namaphoyisa siphinde sikhulume nama-social worker ngoba le ngane isikhulile kwangcono ekuqaleni isancane sasizoyenza kahle lento isancane njengamanje sekuzomele uqale phansi uchaze uyitshene uma ikhula ayi cha ngiyasifaka sheme ey'nkingeni ngane zethu. Hayi ma ngiyabonga ngizozama ukufika lapha ekhaya sikhulume kahle sibonane. Hayi kulungile wazowuphula umoya wami kulungile. Ngiyaxolisa ma ngiyabonga. Yebo. Khulumile nomana ngiyacabanga ukuthi naye uhambe phezu kwamazwi ami kodwa ngoba sekula sekufike khona ayikho into esesingayenza. So uthini Siphetho? Uzizwa unjani? Hayi Uyasinda kwehle? kuyasinda nje. Kodwa ngizozama-ke ukuthi ngike kuyena manje ngobesho mhlampe sizokhuluma mhlampe ngizoba ngcono uma sengikhuluma naye njengoma wami. Mase-ke siqala phansi-ke le ndaba-ke angazi ukuthi kuzohamba kanjani. Babukeli bayi Black Live TV njengoba senibonile-ke ukuthi lona udaba lethu namhlanje lolu silutholile kusinda kuyehlela but ke alukho lishona linganazo izalo nanokuthi akukho la singafinyeleli khona ukuze sikwazi ukuthi sisize ifisa amaphoyisa siyangenelela sikwazi ukuthola lona sikusize uma ufisa ama-social workers siyangenelela sikwazi ukuthi sikusize kanti i-Black Live TV yohlezi ikhona nakhona lana esikhipha izimfihlo naye-ke uMiss Mamelo nophambi kwenu. Please do not forget to subscribe on our YouTube channel. See you next time.
That black